bazalwane egameni lenkosi. Sibingelele lokufundisa lolu hlelo. Siyabingelela. Yes, my Jesus. Siyabingelela umpostoli umama nobaba usithole nakumama nobaba umpostoli uNyandeni. Ngeke uzikaThixo malifuthelente ezulu. Nabo bonke abafundisi abakhona umzimba kaKristu egameni likaJesu ngokukhona waseshongwe kodwa lo waseNazaretha. Ngiyathanda bazalwane mhlawumbe masinyane ngenxa ukuthi isikhathi sethu sincane kakhulu. Ngiyacela ke sibuke izwi likaNkosi lenkosi incwadi kaJohane uMbhaphathiso chapter 9. Noma bengathanda siwafunde wonke amavesi kodwa ngiyacela nje sigxile kuverse 25 namhlanje kuphela. Ncwadi John chapter 9 verse 25. Ukhona umshado funda umshado. John chapter 9 verse 25. If there Yana wayesaphendula ethi nokuba uyisoni angazi kuye engikwaziyo ukuthi bengiyimpuputhe manje sengiyabona. eBhabhelini my Jesus sasingekho isikhathi sokubheka abantu abagulayo kwaIsrael. Sasingekho nesikhathi sokunakekela abantu abalimele namagulayo ngisho naseRoma. Yiko lo uma ufunda itheology ye disability izokutshela ukuthi njalo uma kukhona umuntu ogulayo bawayithathe benza ngaphandle kwesango ngoba sasingekho isikhathi sokunakekela ogulayo. Ngenxa yezinto ezimbili. Okuqala isikhathi esiningi esasi babegcina babefuna ngaso sikhona isikhathi ukudla imbuso babephuma beyokulo. So uma kukhona umuntu ogulayo njalo iBhayibheli lithi wayethathwe bekwe esangweni. Ngoba sasingekho isikhathi sokunakekela ogulayo. Ngisho nomuntu wayefana noLazaro wayengaguli owayinelonda nje kodwa wayebekwe ngaphandle kwesango ngoba sasingekho isikhathi sokumbheka. iBhayibheli bese lithi uJesu la wayezile kwimpuputhe. iBhayibheli lithi wayedlula. Ngesikhathi edlula kuvumbuka idebate. Kuvumbuka idebate azange asho lutho lo ongaboni emehlweni. Kuvumbuka idebate bayabuza ukuthi njengoba benjena kubuza abafundi bebuza kuJesu. Wone bani? Ngaba bazali ba akazange akafeki nalo owathi indodana kaJoseph kaNkulunkulu ngihawukela. Cha uJesu wayidlula nje ethi siwa. Na kodwa isandla somusa. Isandla somusa sithinta umuntu noma yena bangakabi ready. Akazange asho lutho.
lutho ongaboni. Yima phela lokhu mayethi ningangibangela nje umsindo. Ningakusho nje konke. Inkinga yenu ukuthi nina benibona. Mina bengaboni. Ngakho ukuthi unjani ophilisile mina kunandaba ikubakhe ngiyabona. Mina bengaboni. Kodwa manje sengiyabona. Manje Grace eBhabhelini angisawatholile u11 ase11 ukuze kube manje angisawatholile. Now kukhona le ekuthiwa lesikhuluma ngayo la it's a healing grace. Kodwa ngazange ngicela umuntu healing grace. Now ngamanye amazwi uyakwazi umusa ukukuvumbulula ngoba uyasazi isidingo sakho. Abuya nawe akunike izinto ozifuna ungakazi uzoyicela. Healing grace. No. Enye into afuna ukuyazi ngegrace yokuthi into engiyifunde kule chapter yokuthi igrace ihamba ifike kuvumbulule apostoli ikubona lo muntu osindiswa la usindiswa kabili. Ufika abone eqala emehlweni bese kuthi base kuyophela bese hlangana noJesu bese sindiswa kabili asindiswe emzimbeni aphinde sindiswe emphefumulweni. Kodwa kwenza lokho sandla somusa uyahamba umusa umpostoli umbuyazi uhamba usifune uhamba usifike kungeziwa nakithi usifune umuntu ikhaza ngaleli vesi akekho umuntu owahlukumezeka njengalo muntu ngoba wayengaboni kodwa immediately ebona kwavumbuka idebate. Now idebate evukayo ayivuswa abantu abangamazi. Into abakasulayo yokuthi usebona kanjani ngoba siyamazi wazalwa engaboni. Into yabenziwa igrace. Yasuthi uNkulunkulu njalo mabe efuna ukudila nezitha zakho kuqala uqala kufezela zona noma ungasazwela. Akaqala alinganise wena ungakaboni. Njalo mayizodila nezitha zakho eqinisweni ubona ngalolo la ukuthi hawu kanti nalo uyisitha sakho. Ukuqala ifezekala. So that is why lithi iBhayibheli ukasuke nje ekseni adile nezitha zakho abize hlala etafuleni wena udle kodwa zona zingazi. Sibuke isikhathi wena udle. Na ngingalelo langa lekumbuthi yabona ukuthi kanti abantu abaningi abangafuni. Yeke ipolitiki yabaFarisi. Yeke ipolitiki yabaFarisi ngoba babebe indaba yabo yobuFarisi. Kodwa into esimakaza omakhelwane baqala idebate bodwa bengakakhulumi naye awuye yini bese bephendlana bodwa bathi omunye siyamazi akabona ngeke bewuye lo bengakabuzwe babuze kuwe bese ithi lempunguthe bese ngiyabaphendula athi yini noma sebaphendulile bathi abaFarisi ake sihambe siyobheka abazali babo. Angithi yimi then it was supposed to be the case was supposed to be cleared at that moment. Oh yabadeni bayaphi siyobuza abazali babuza umbuzo nakhona stupid. Angithi bengaboni manje kwenzeka kanjani ukuthi yabona umuntu omzali uzophendula kanjani. Ayibangaza abazali noma ke ukuphendula kwabo kokuthi babesaba ukuthi ngoba phela sesikhathi wabafunela uTesto ngethanda noJesu. Wonke umuntu wayibaleka engafuni usoleza noJesu. Bathi abazali bakhe hayi ngizonazela lento ibelula kabi. Uyabona ke lo uyabona usena ID usene pass futhi enjalo nje usakwazi ukukhuluma ukhanga ithona useyabona ngakho ke sengakwazi lokuzala
grace impostor into grace ithatha izizakho ezize-expose bese izoze expose ne-ignorance wena ubuka ukuthi bahamba kangaka bekhuluma kanti abazilutho kangaka bazobuza nombuzo stupid ukuthi nithini mangabe sebona hawu angangiphela kuhle mayisebona yini into erong la cha yingani ukuthi lo umphikisile one wenze into engafanele kuyenziwa lesabatha lethi uyisela ngokuthi-ke asinandaba ukuthi umthetho uthini yiko lokho umthetho uhlukanisa kalula abasefuna yabona abasefuna igrace umthetho uma waphaceleni bese igrace isala ngapha mama yakhatha yiko phela lokhu apostle umthetho uthi kwasesidlula isikhathi sokubeletha kumuntu wesifazane engasoze aphinda abathola abantwana umthetho uthi uma uno-90 years umuntu wesifazane angeke usathola ingane umthetho nebhayoloji eshodayo besithi grace ithi grace ngalesi sikhathi ngonyaka ozayo ngalesi sikhathi ngamanye amazwi kwenzeka i-operation same time kubuyisela izinto kade zaphela same time bese kabe 9 months kusonaso sikhathi uma ubheka isikhathi sokuthi ujesu wathi ngaso sikhathi exactly 9 months osekutholakala ingane la umthetho uthe khona akuseza kwenzeka lutho kukhona igrace impostor esibizwa kuthiwa i-empowering grace igrace le ethi siyamazi ukuthi uyagula kodwa siyambala simbone njengokumele eDavithini cha uvuka embhedeni siyamazi uma ihamba yahlakazela kodwa kulokho beqinile nje ehamba nje ngoba kunento esezulwini evele yamnikeza igrace yambamba wafika njengokumele kube khona le grace ebizwa kuthiwa i-sustaining grace igrace ethi zikhona izinto zikushaya usuku nomini zonke nje bathi babuza ukuthi wena wenze njani kodwa ukuhluka kuphelile kodwa wena umile yiko lokhu bazalwane kukhona ama-crowns awu-7 kodwa le kaJakobe bese ithi lifanele khani yotholakala yokuthi wena usathi zikhona iy'nkinga crown number 3 wena wasuyama ngizothi kuleya namhlanje ukuthi angeke zikusize izitha zakho because izitha zakho azeke zenze lutho uma kukhona igrace angikhathali noma kuthi umthetho ukhona angifana ngale nto bazalwane ekugcineni ayikho indoda yathola ibhonasi njengale because yathola ama-graces amabili ngosuku olulodwa the saving grace and the healing grace ngosuku olulodwa ngamanye amazwi i-double portion wayibona ngosuku olulodwa esebuza ukuthi uyamazi yena uJesu wathi angimazi kakade ngesikhathi emphilisa ubengamboni uphiliswe indoda yahamba ngambonanga ukuthi ubani uyamazi uJesu angimazi uthi anginandaba-ke noma kuthiwa ngimbonanga eceleni yabona phakathi nalemafesi ngebambuza ukuthi ubani wena uthi ubani wena ephilisile uthi ubani kodwa ngizothi hayi umprofeti obanikeze answer nje masika umprofeti amanye amazalwane into kaNkulunkulu yiko lokho akwazi ukuthola igrace engazange abe khona uJesu ngoba i-custodian yegrace uJesu ngamanye amazwi izinto zonke zakagrace zaqala kuNkulunkulu zehliswela kuJesu sokugcina kuthiwa i-anointed grace i-anointed grace ithi awukwa ngeke nje uze umuntu ongasindisiwe emfundisweni kaThebe athi uthinta umuntu wasinde ngoba bahlulana entweni yegazi
ngoba into yegazi into yecovenant. Into yecovenant ithi angeke kube khona icovenant lingazange kube khona igazi. Zo-9 izinto ekhanda icovenant. Ezinye zazo qala igazi qala kube khona isod, kube khona ingubo, kube khona imali, ngisho namasimi imbali. So that is why azange kube lula uSawuli ukuthi efuna ukubulala uDavide 11 times. Wazi wathumela uJonathan umngani wakhe indodana yakhe for 3 times bezama ukubulala kuba uyena uJonathan athi baleka kuba ufuna ukubulala because kwakukhona into yecovenant. Na into yecovenant ithi thina sobabili sinento yokuthi sohlwaniswa ukufa kube come rain come sunshine asisuki entweni yokuthi thina kunegazi esahleke sihlanganweni. igrace banqwele into yegrace ethi angeke uyithole ungazange umbone uJesu. Anye izinto ezenziwa intshukumo eyokuthi sikuvezele lezi zinto zokuthi uNkulunkulu uyakuthanda kanti noJesu uyakuthanda, ngoba ngeke ukwazi ukuya kuNkulunkulu ungahlulanga kuJesu, ngoba umuntu oyicustodian yegrace uJesu.